Siyabingelela kubabukeli beSoshangane TV emakhaya. Babukeli ke emakhaya ke njengoba sasithembisile ukuthi makhona okusho sigayile njengoba abantu abaningi khona ade besicela bona njalo bese bayacela ukuthi sibenzele le nduku. Kunenduku abayifunayo. Sabatshela sathi hayi sahlanganisa khona izinto ezingakahlangani namathambo angakahlangani nenduku eziyimimoya ezingakahlangani. Hlanganisa amaphakama solwandle namanye amafutha ezilwane ezahlukahlukene. Kunenduku eyacelwa ababukeli. Bantu bacela sibenzele induku ye-forex le nduku yokutrade. Le nduku ke kuhamba isikhathi eside kakhulu sihlanganisa indaba yayo nathi sihlangene nezinye injulu ezigayayo kakhulu. Injulu esibambisene nazo. Sayihlanganisa le nduku sagcina sesiyiphothulile. Le nduku ke babukeli kuba ibhodlela sikhipha nje ibhodlela omncane ongaka ngoba yona sesiyigayile sayiqeda ngesigubhini esikhulu lesuseke lelo likhulu. Sifike siphahle kulona sikubike kulona bese siyachathazela ke lo bhodlela lelo osuku uyolisebenzisa. Moze isebenzisa lento makuthi idlozi lakini liyakhanya liyaphila. Uyalazi ukuthi nawe idlozi lakini liyakhanya akekho waliphendula wasebenza ngalo. Kuba nomuntu ombekayo kuyona uyiphakamisa ngayo. Umbeke phambili le nduku le bhodlela molibongela ngeyibongo zalo umemeze lo muntu phambili usho ukuthi hayi sibanibani wena engikwazi ubuso nobuso. Ngiyacela ukuthi ubambisane nalamadoda lawa ningilekelele kulo msebenzi engikwenzayo ukuthi nokuthi mawukuthi amadlozi akini aphendulile wena mawukhuluma uphahla kule nduku umemeza lamadoda kuphela lezipoki kuphela. Siyakutshela izibongo zale zipoki ngoba lento kuyipoki lento lokho ingakho singakwazanga ukufika nalesigubhu sisibeke la ngoba lento izolwa nathi imoya lento le bhodlela leli uphahle kulona ucobhoze ukuyugcobisa kuwena emzimbeni ukhulume nawo ukukhuluma lokho njalo molala ukujwayeza ukuthi ucobhoze ugcobise kwena noma ubhizi uzokwenza yona lo msebenzi lesikhulume ngawo eforex ugcobise ezandleni ugcobise kwena. Into uyidlayo lokhu kudla insangu kumele ube nensangu ushuke kahle lensangu yakho uyishuke uyikhiphe kahle izinhlamvu mase uyayifaka la ukhulume nabo uphahle konke ushayile izandla phezukwa le bhodlela ufaka insangu encane ufake noncane kwelento kwesiminofu uco mase ufaka noju lenyosi uyalibona liyashintsha umbala le bhodlela mase lishintsha lo mbala songaqala ukusebenza utrade ke wenze lo umsebenzi lo wenza. Kuyakulekelela futhi nasemabhizinisini wena into ekumele wenze show yona ilokuphakela lo ngoba kudlayo kona lensangu uyabona futhi nensangu iyehla phakathi ubone sekushile nalogo lolu noju uphinde wena ucosele ungaphakela kanye ngosuku ukufakela entambama makushona nje ilanga kucatshwe emzimbeni phela wena ugcobisa kwena ucobhoze nje into encane ugovuza ukhulume lezibongo zakho ugcobise la kwena kuze nizwane nabo connect kuona. Iyona ke induku ke esithe babukeli asinenzele yona ngoba kade basicela ababukeli kusithatha isikhathi kakhulu na kuwena ngosimoshela isikhathi kuthatha isikhathi eside ukuthi sikete le nduku kuyakha kodwa sesigcine siyakhile le nduku ngoba abayithathile babili hayi bavuma bathi hayi yona impela sinembile eqonde iyabasebenzela kakhulu. Okunye futhi ababukela bebecelile bebethi bacela induku yokuduma laba bakwimedia kakhulu ilaba bakuyinyonyana ilaba abaphambili kwabantu nawo futhi lo nduku sigcine sibenzele njengoba bebecelile bathi bafuna into enamandla abanye laba bakwimedia into ezamdumisa iziyomdumisa abukwe nakwamanye amazwe alandele nakhona sigcine sikwazile ukuthi sibenzele leyo nduku leyo. Into eyisibambile ukuthi le nduku ingapheleli sigcine nazo sizitholile ngoba sanako kade kusidile ise kakhulu sigaya le nto le sagcina siyenzile le nduku le uyahamba ke yona kuyogeza umfuleni bese siyabuya siyakwakha ngabo lokho
Ibona ukudumisayo ukuthi yonke into othi uyayenza kuyayiphakamisa, kuyaphakama, abantu bakwazi kakhulu. Sifakene lento le nduku lesifake namafutha omkhumbi. Ngiyawazi kumkhumbi lo uthwala imithwalo uhamba lonke izwe. Amafutha omkhumbi asesebenzile, sakufaka amaphakama asolwandle, sakufaka amaphakama asesigangeni, sakufaka amaphakama omfula. Kunezimfihle ezahlukahlukene kona lento senzele ukuthi masikwakhe ngayo wonke umuntu akholele kuwena akuthande. Le nduku le ihamba nencweba esikufaka yona emzimbeni, kube nekunye ke esikunika kona ophahla kubona nako. Njengoba sichaza la kule nduku cishe ukuthi akufane nawo, ngoba nawo kuba nento esikunika yona oyiphathayo ebakwena uhlala nawo lento. Uthi ufutha ngale nduku unalento ophahla kuyona la ukhulume esuke sikutshele kona. Mozohamba uye kulomsebenzi wakho noma uzoya ukusebenza, sike silinganise ukuthi usebenza kwi-TV noma ubusy mhlambe khona into uyidayisa online, uqala uphahle kona lento ukhulume esuke sikutshele kona. Iyona ke lento yenza ukuthi uphakame izinto zakho bozenza zenzeke. Lento le sifake izinto ezijule kakhulu, izinyoni ezijulile. Le nyoni yenza ukuthi abantu bakulandele bakuthande. Le nduku siyifake le nyoni ukuthi bayazi abantu abaningi emakhaya le nyoni. Abanye thina ke esikhulele ngapha kule ndawo lezi ezingapha Mobhe Subcoast, sakhulela nangapha phesheya kothukela koMandeni. Niyazi babukeli bayazi nezinyanga le nyoni abayibiza, abanye bayibiza ngomanqwashi. Lokuthi mokubona ungandizi baleke ngendlela kakhulu, kubaleke kugcine kucashile esikhotheni, baleke ihambe ngenyawo kakhulu le nyoni. Sigcwele kakhulu emakhaya zonyoni lezo, ngathi kubuthuthunyana mokubuka umzimba wakhe. Iyona ke inyoni ukuthi mawuthole yona wayigaya wayifaka izinduku yenza ukuthi abantu bakulandele kakhulu, ulandele. Boyikhanda le moya ufaka zona ke lezo zilwane ezijule kanjalo, leyo nyoni leyo uyifake ke namanye amakhubala ajulile novuka. Utholakale namafutha akhe lo mbhemi lo uphiyana lokuneselodwa la okumpofu engathi umlungu. Kutholakale nelento nodaka lomfula, umfula ephepha kona wonke umuntu emphakathini, umfula odliwa nabantu. Uthola ukuthi abantu mebomiwe bayakophuza khona, bayekokha amanzi akhona, izinkomo, imbuzi, zonke into kuhamba kuyophuza khona kulomfula. Into esekela abantu eyigugu. Tholakala kushudaka lakhona liyafakwa makwakhiwa lento, uthola ukuthi kwakhiwa lo phondo. Amaphakama asolwandle ayangena, namanzi olwandle futhi afakwe, nezinto eziningi ezahlukahlukene. Lento suke sekuvuswa into ezizwe umoya ezovuka ibispoki ibisilwane na. Singabala lize lishone makuthiwa siyanibalela izinto ezijulile ezifakwa kule mimoya. Makwenziwa le moya namafutha ebhanoya sesebenzile ayangena. Singabala amafutha ezilwane, esibale namafutha ezinto, amafutha ophephela laba balenjini ezidosa amanzi emadamini, nophephela round out le njini eduma ubusuku nemini uyangena makwakhiwa lento. Into ejule kakhulu lesikhuluma ngayo. Babukeli ke ngesikhathi sehliwo nogwaja njengoba sikuleli igumbi leli lapha esigodleni kuthanda ukuthi kube bizanyana khona abantu abafika ekseni amahamba namanye amadoda abazulisa ezinye izimbi. Sithe nje asithole lethuba sovela le windini. Siyacela ababukeli ni subscribe nalo muntu ozibiza ngami lo lapha ku Facebook. Mina uFacebook anginaso isikhathi sawo, nalo TikTok labo TikTok anginazo isikhathi zawo konke lokho. Thina nje sila kuleli windi leli esivela kulona. Izinombolo nizozibona zizovela la phezulu. Khona nenye inamba yomunye silekelelana naye lesigodlweni esizoyifaka, ngoba manje le namba yami bakhala abantu kakhulu bathi abangitholi, ngihlezi ngibhizi. Kuyenzeka ukuthi siyokwenza into ejule kakhulu le phansi emfuleni ama-hour eqile, uthola ukuthi bayangizama abantu abangitholi ngoba phela lokhu kwami kwefoni kuhlezi kula mina ephaketheni. Khona enye inamba ke yomunye umbhemi esilekelelana naye esizoyifaka kube inamba ezimbili. Manje ngangitholi ningithinte kuyona. Sicela ukubonga ke babukeli. Okunjalo.